Usuku engashiwa ngalo udadewethu owayewumagcino kwethu, egula udadewethu, ngeve kuthiwa ekhaya kuyahlusheka. Hey bafowethu, uNkulunkulu, ngeve kuthiwa uma uyahlupheka nobaba engasekho, egulelwa umagcino. Kwakukhona kumuzi owawujwayele ukusiza, kukhona umuthi nje sasijwayele ukuwulanda, owulandwa yimina, ayethi mewuphuzile umntakama kube ngconywana. Ngalolu suku ngiphinde ngithunywe, athi umama, mntanami phuthuma. Kwakukude bafowethu, kwakukude, sibuya kude, kwakukude. Yabona uNkulunkulu bafowethu, ayidala isithwala. Uma wami wayenenhliziyo enhle, akasekho naye emhlabeni. Hey, ngahamba bafowethu, lalishisa ilanga, mangingabala mhlawumbe amakhilomitha, mhlawumbe ngingabala u-50, wawushona phansi uvuke bakubuke phesheya uzoqwala intaba, uthi qwa usithi. Ngalolu suku mangifika la ngiyolanda khona umuthi, ngifika akukho muntu, akukho muntu ngisho kamakhelwane, akukho muntu. Ngahlala, ngahlala emnyango, ngihleli emuva, udadewethu uyagula, gula serious, akukho foni ukuthi ngifonele ekhaya ngisho ukuthi ngisalindile wema. Uma wami ulokhu ebukile njalo entabeni ukuthi uyaqhamuka yini umntanami, ngoba naye ingane yami la akuthembisi lutho. Kwaze kwafika la engizwa khona ukuthi ngidinga ukubuyela emuva ngoba sengilambile, sekuyahlwa futhi. Ngathi uma ngibuyela ekhaya bangibona ngiqhamuka ngehla. Ngiyacabanga ukuthi khona into eyayithembisa kuma wami ukuthi uphethe umuthi umntanami. Ngathi uma ngifika ekhaya wangihlangabeza uma, naye akasekho emhlabeni uma wami, wangihlangabeza. Ngathi ma ngifike ngingekho muntu, ngize ngahamba kungekho muntu. Ngangiphendulanga uma wami, wagijima waya kudadewethu, wafika wamthinta ihlathi, wahlala cele kwakhe. Yangesinda leyo nto, ngaphuma ngayohlala emnyango. Ngathi mangibuyela endlini, ingane yakwethu yaphakamisa isandla nje. Hey, sibuya kude bafowethu, sibuya kude. Yaphakamisa isandla, ngayibuka iphakamisa isandla, yasehlisa. Ngaphinde ngaphuma, ngibuka uma wami, ngibuka usizi kuma wami. Ngathi ngisemnyango ngamuzwa uma wami ethi, kodwa mntanami ngizoba yini ngaphandle kwakho, kodwa ungishiyelani? Ngeze ububuhlungu mina bokukhala kama, angibuzwanga ubuhlungu bokushiya udadewethu, ngeze ubuhlungu bokukhala kama wami. Bafowethu, sibuya kude. Hey, ehlupheka uma wami bafowethu, engenalutho, engenalutho. Uyazi bafowethu, kuthiwa akanalutho, akasekho ubaba, kukhona yena, aqeda azoshiwa ingane yakhe, nale ngane ethe iphaphama ubaba wayengasekho bafowethu. Yangcwatshwa kungekho lutho, dukuduku kwawuma wami wahamba.